Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. So kubonakala ngazuthi uLwandlonkulu usedlulise konke okwenzeka phakathi kwakhe noMthandeni. Ubonakale ngokuthi acule ingoma yaMthandeni benoma who iGucci. Abantu abaningi-ke bakhombise ukujabula ngoba lokho kukhombisile ukuthi kushuthi ngempela akasekho kulento ababeyibanga yeParis, usedlulise konke. But abanye futhi baphinde baveze ukuthi ngabe uyazenzisa na ngoba kuze umcimbi abawuhlelile beyinkabi records, so engabe usebenzisa abalandeli baMthandeni ukuthi baye laphaya, asazi-ke. Asike sihambe-ke siyoyibuka le video. Ngiyacela ukuthi uma ukuthi uyaqala ukufika la ushiye usubscribe-ile ukuze ungaphutha lama-video afana nalawo ashone khona. Lale lale, yeah, lale lale, ashela insizwa yomZulu yabeka amagama amnandi. So guys, bekuyiyona-ke i-video la ecula khona, icula ingoma yaMthandeni benoma who. Abanye-ke bathi kule ngoma la asuke icula njengoba ecula nje angathi usuke esadukile. Bayayiqhuba nje abantu lento yokuthi ubhema insango, but angiyiboni mina lento iyiqiniso. But-ke nawe ungakhomenta umbono wakho ngalo lolu daba. I hope ukuthi uyi-enjoyile-ke i-video. If uyi-enjoyile ngiyacela ukuthi usimeshe leyo like button, uphinde usimeshe naleyo subscribe button, and mina I will see you in the next video. Bye.